Mini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 5:7 inkosi busekuphama kwebandla. Sifuna indlela
Amen.
ilanga wake wakhuluma wathi kwesinye isikhathi ngiyayithi mangihleli nani ngibe nesizulu noma nikhona nonke ngifane nomuntu othathwe wayohlaliswa nezingane ezineminyaka eyisihlanu eyise-crash bese ubhekeka ukuthi dlala nalezi ngane ukhulume njengazo. Abantu ke abakufundele lokho bakwazi ukwenza lokho, kodwa akibo bonke abantu abangakwazi ukwenza lokho. Uthi ubaba ilanga ngelinye ilanga njengoba silapha emhlabeni umuntu uyedwa, ngoba kukhona into ihambe isale nawe wedwa ongeke uyisherishe nomunye umuntu. Njengoba sikhona nje umuntu ngamunye uyedwa, ngoba ungahlala nomuntu nithandane nibe njani kodwa khona isikhathi lapha oyohamba khona wedwa. Uma usuhambile engeke umxoxele lutho lokuthi uhambo lwami lume kanjani. Umuntu nomuntu kukhona isikhathi lapha oba yedwa khona. Lokhu kuba wedwa kwakho ungeze wakwazi ukusherisha nomunye umuntu, noma ngabe niganene, noma ngabe ingane yakho, noma ngabe nikhozene kanjani, kodwa khona isikhathi lapha umuntu wesibili ongakwazi okwaziyo wena. Njengoba ngiphambi kwenu nje kukhona izinto engiyaye ngifise ukuthi nizazi, kodwa ngingeke ngikwazi ukuthi nginenze ukuthi nizazi. Ngifise ukuba nizibone njengoba ngiyibona, kodwa ongeke kwenzeke ukuthi nizibone. Kodwa ke lokho uNkulunkulu onginike khona ukuthi ngikwedlulise kini, kube khona onenhlanhla yokuthi ungene engqondweni yakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu kulokho, ngoba ukukholwa kwethu akufani. Njengoba silapha nje siyashumayela bese kuqhamuka umuntu ethi hayi ngisawucabanga. Manje kumina uma umuntu ethi ngisawucabanga usuke efana nesiwula, ngoba uma umuntu esemgodini esosizini usofika uzomkhipha osizini bese ethi ngisawucabanga ukuthi kufanele ngiphume kulo, usuke kuyinkinga leyo. Kodwa lokhu ukuthi ethi ngisawucabanga wenziwa ukungazi ukuthi lapho okhona kusosizini, futhi ongeke uze ukwazi ukuthi mhlawumbe umtshele ukuthi hayi usosizini, phuma kulolu sizi. Leli bandla esikulona abantwana basekuphameni ngithena isihloko salentshumayelo sithi asibe ngaphansi kwebandla likajehova, asibe ngaphansi kwebandla likamenzi wezulu nomhlaba. Leli bandla esikulona akusilona ibandla elifana na wonke amabandla ongase uwacabange emhlabeni wonke. Alikho ibandla enkolweni yobuKristu elingafana naleli bandla. Alikho ibandla ngisho ku-Islam elingafana naleli bandla. Alikho ibandla kumaNazaretha
elingafana naleli bandla. Ubaba mkhulu wathi leli ibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Akakho futhi umuntu owakwacabanga ukuthi khona ibandla ongathiwa ibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Kodwa leli bandla ubaba mkhulu wachaza umthandazo wokuvuka nasemthandazweni wokulala nasemthandazweni wesabatha ukuthi leli bandla elikamenzi wezulu nomhlaba. Amen. Lokho uma sikhuluma noma sikufunda kufana nesilandelo nje ukuthi silibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Kodwa uShembe ngenkathi echaza lokho wayechaza into ejule kakhulu uma ethi leli bandla elikamenzi wezulu nomhlaba. Ileli bandla kuphela lapha uNkulunkulu owehla ezulwini wazokwakha ibandla lakhe emhlabeni. Ngiyakholwa futhi hayi ukuthi ngiyakholwa ngiyazi ukuthi ngesikhathi sikaMose kwehla ibandla lasezulwini labasemhlabeni. Kodwa kwahamba ibandla lasezulwini emhlabeni laphela. Kwase kufika ubaba mkhulu wazovuselela ibandla lasezulwini emhlabeni. Babili kuphela abantu abasenyameni abake bahlala noma bakhuluma noNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abababili ngoba uEnoch iBhayibheli lithi wahlala noNkulunkulu iminyaka engamakhulu amathathu. Kodwa iningi lethu alifunde lutho ngoEnoch. Kodwa uEnoch yonke into yakhona isifundisa ngempilo noma ngesimo sasezulwini. Kodwa umuntu owafike wasifundisa ngokuthi ezulwini kuhlalwa kanjani kwaba uMose. uMose wasifundisa etshelwa uNkulunkulu ukuthi njengoba senginikhethile nababantwana bami, njengoba senginikhethile nabayisizwe sami, ngifuna ukuba ngithi nilapha emhlabeni niphile impilo yasezulwini. Wayesethi uNkulunkulu ngizonenzela konke enikufunayo, konke 100%. Noma ngabe kuqhamuka izitha zinihlasela ngonivikela kuzo, noma ngabe nilambile ngonipha ukudla nidle, noma ngabe nomile ngiyonilethela amanzi niphuze. Wathi uNkulunkulu zonke izizwe emhlabeni ziyokunesaba ngoba zobe nazo ukuthi ningabantwana bakaNkulunkulu. Wayesethi in turn the only thing okufanele niyenze nina ukuthi nithathe imiyalo yami niyigcine. Uma senenze njalo ke nobe seniqedile ngonenzela konke. uNkulunkulu akazange wagcina ngokukhuluma. Kwaba nesivumelwane entabeni yaseSinayi phakathi kwaNkulunkulu nokhokho bethu. Lesi sivumelwane sasithi mina Jehova ngingubaba wenu, njengobaba wenu ningabantwana bami.
njengabantwana bami ngizonenzela yonke into eniyifunayo, ayikho into ezonihlupha. Kodwa nina eniyokwenza ukuthi nigcine lokho engikushoyo. And kwaqala ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyena owaqalayo ukuba etshengise ukuthi singabantwana bakhe. Lento kufanele niyazi ngoba ibalekile kithi. Ngenkathi abantwana bakwaIsrael beseGibhithe, uFaro wenqaba ukuba ebadedele, wenqaba ukuba ebakhulule. Base bayakhuluma noNkulunkulu njengoba sihlale sikhuluma nje noNkulunkulu. Bathi inkosi iyehla ezulwini uzosikhulula, uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Watshengisa wena ukuthi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu osomandla. Naba abantwana bakho bakulolu usizi. Sicela ukuba wehle ezulwini uzobakhulula. Nempela uNkulunkulu wehla ezulwini ukuzokhulula abantwana bakwaIsrael. iBhayibheli libala isigigaba eziwu-10 lapho uNkulunkulu wayehlasela khona uFaro efuna ukuba ekhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe, kodwa engavumi uFaro. Kodwa ekugcineni wehluleka uFaro ngoba uNkulunkulu wenza into eyamshaya kakhulu uFaro. Wabulala onke amazibulo aseGibhithe. Masikhuluma ngamazibulo, wabulala amazibulo einkomo, amazibulo eimbuzi, amazibulo ezimvu, amazibulo amakati, amazibulo abantu bonke baseGibhithe. Wabulala ngisho izibulo likaFaro. uFaro ke wayese uyehluleka, wayese evuma ukuthi ebakhipha abantwana baseGibhithe, bakwa-Israel eGibhithe. Esebakhiphile kodwa wabuye wayisola, wabona ukuthi bengafanele kwenze. Wayesethumela amabutho ukuba ehambe eyobahlasela besendleleni. Ngenkathi abantwana bakwa-Israel bephuma eGibhithe babalelwa ezigidini ezimbili. Kodwa bathi besendleleni ngaphambi kwabo kukhona ulwandle, ngemuva kwabo kukhona amabutho kaFaro. Lezi zinto zombili babengakwazi ukuyinqoba, babengakwazi ngisho ukuzama ukulwa nazo. Babengeke bekwazi nakancane ukuthi belwe namabutho kaFaro ayeza namahashi nayo yonke into. Futhi kwafanele ukuthi bengeke bekwazi ukuthi bazobedlula kanjani elwandle. Kodwa uNkulunkulu wayesethi kuMose akathathe induku wayiphethe eshaye ngayo ulwandle. Nempela uMose walishaya ulwandle ngalenduku. Lwase lwehlukana phakathi. Base behamba abantwana bakwaIsrael sebehamba emhlabeni elwandle. Kodwa kwathi mase bephume ngaleyana amabutho kaFaro engenile balandela. Wayesethi uNkulunkulu uMose akashaye futhi ulwandle ngenduku, walishaya lwabuyela esimeni sokuba ulwandle babhubha. Kuthiwa bathi mabengale ngaphakathi basina, bebonga uNkulunkulu wabo ukuthi bahamba noNkulunkulu wesimangaliso. Amen. Kwafanele ukuthi behambe iminyaka engama40. Kule minyaka engama40 babehamba ubusuku nemini
kwenye indawo befike behlale bephumule bakha amadokodo bebuye bedlule behambe. uNkulunkulu wakhipha umlilo ifu elalihamba nabo kuleminyaka engama40. Noma ngabe ilanga libalele kungenzeki lutho lelifu libasize. Ebusuku wakhipha umlilo, lo mlilo lona owawubakhanyisela, lo mlilo lona owayenza ukuthi makufanele begodole bengagodoli. So kulaba bantu abazigidi ezimbili imini nobusuku yayifana, ngoba uNkulunkulu wayebakhanyisela ngisho ebusuku. Uma sebomile uNkulunkulu watshela uMose ukuthi uyoshaya itshe, ethi mayilishaya lelitshe bese kuphuma amanzi bese bephuza bonke. Ebusuku kwakuye kwehle imana, ukudla okuyinyama yayibizwa kuthiwa imana, bedle bengalali bengadlile. Ekseni akhiphe isinkwa semihla ngemihla, bedle babengahlali bengadlile kodwa bengalimi indawo. Kuphela bodliwa uNkulunkulu, babe beganane ngoba wathatha isikhathi eside kakhulu behamba iminyaka engama40 baganana, bazala abantwana, nalaba bantwana bondliwa uNkulunkulu baze bakhula, ngoba iminyaka engama40 yayisho ukuthi uma uzalwe niphuma eGibhithe uyozube indoda nawe uze uganwe. So izizwe zonke zazazi ukuthi uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu kaJakobe, akakho uNkulunkulu ongabhekana naye. Akukho ubuchwephesha bescience noma betechnology noma nobuningi okwakungase kwenze ukuthi ubhekane nabantwana bakwaIsrael. Ngoba uma ngabe kuba nezizwe ezibahlaselayo babe ngabi bona, uNkulunkulu wayekhiphe ingelosi ziyobabulala labo bantu. Kwesinye isikhathi kuvele kwehle amatshe emkhathini ebashaya abantu lezo zitha zibabulale. Lapha ngizama ukuthi nibe nesithombe sokuthi lo uNkulunkulu ofike kithi uNkulunkulu onjani. uNkulunkulu ongathi mangabe umemukela ube sesimeni esinjani. Kodwa sekwenzekile konke lokho, abantwana bakwaIsrael kwathi mase kuyi10 yabo ukuthi bekhonze uNkulunkulu abaze bakwenza lokho. Engiqonda ukusho ukuthi njengoba sila kufanele niqonde ukuthi siyafana exactly nabantwana bakwaIsrael. Sifana exactly. Singabantu abahamba noNkulunkulu in the true sense of the word. Hayi ukuthi siyakholwa ukuthi sihamba noNkulunkulu kodwa siyazi ukuthi sihamba noNkulunkulu. Kodwa mhlawumbe njengabantwana bakwaIsrael ukwazi kwethu kuyaye kucishwe isono esingafuni ukusuka kithi. Kodwa khona siyazi ukuthi sihamba noNkulunkulu.
Ngizofunda incwadi ka-Exodus 23 verse 20. Incwadi ka-Exodus 23 verse 20. Angisaboni emehlweni ihlukuzela. Ngivulela la ucishile ya iwet ya angisaboni kahle ngazokuthi kodwa le ncwadi ithi bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engikulungiselele yona. Ilalelisise futhi uyithobele. Ungayivukeli ngokuba ayikuthethelela iziphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo wenza konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo ngibe yisitha sezitha zakho. Amen. Ngiyayithanda le nkulumo ngoba ikhuluma exactly isimo thina esikuso. Akaze kwenzeke emlandweni wesintu ngaphandle kwakwa-Israyeli ukuthi uNkulunkulu ethume ingilosi kuba ihambe nabantu. Akukaze kwenzeke kwisintu ukuthi uNkulunkulu athume ingilosi ihambe nabantu. Lesi simo sokuthunywa kwengilosi ihambe nabantu isimo esingekho emhlabeni wonke jikelele. So uma ukhuluma nabantu ukhuluma ngengilosi kuyaduma ikhanda ngoba isimo esingakaze senzeke ukuthi abantu bela emhlabeni behambe nengilosi. Kodwa thina uNkulunkulu lento owayenza kwa-Israyeli uyiphinde kithi. Akusho lutho ukuthi anikaze niyibone ingilosi. Nakwa-Israyeli babengazange bayibona. Kodwa uMose wayehamba nabo wayibonile. NoNkulunkulu lo wayehamba nabantwana bakwa-Israyeli babengazange bambona. Kodwa uMose owayehamba naye uNkulunkulu wayembona. Kodwa ukuthi bahamba noNkulunkulu baba bebone izenzo. Izenzo ezazitshengisa ukuthi laba bantu bahamba noNkulunkulu. Njengoba sengishilo njena lokhu ukuthi behlaselwe uFaro ngaphambili kube nolwandle kodwa ulwandle lubahloniphe luhlukane phakathi makuhamba bona phakathi kwakuyinto eyisimangaliso leso engazange yenzeka ngaphambili engaze futhi yenzeke namanje. Ngenkathi sebewelile ulwandle basina uMiriam wasina. Lisho njalo iBhayibheli lithi wasina kakhulu bejabulela ukuthi uNkulunkulu wabo uyisimangaliso. Zonke lezi zinto uNkulunkulu owayezenza wayengakaze sibe khona isizwe osenzela sona. Kodwa namhlanje na uNkulunkulu wenzele thina. Angazi ukuthi ningakubona kanjani ukuthi kuyisimangaliso esingakanani ukuthi uNkulunkulu ehlise ingilosi izohlala nathi. Ngiyangazi ukuthi umkhokheli yena kuyakuthini kuye. Kodwa kimi kuhlale kuba into engethusayo
ngizibuza ukuthi uNkulunkulu ngiyomenzelani ngalolu uthando ongithande ngalo, ngiyomenzelani. Uma uNkulunkulu efika kimi, efika engafiki ngephupho, engafiki ngesibonakaliso, kodwa evele ethumele umuntu wasezulwini ezohlala nathi, esifundise, esibheke, sigcine sezazi izinto eziningi ongekho umuntu ola emhlabeni ozaziyo, kodwa zaziwe yithina nje, zaziwe laba bantu nje abala esontweni. Ngisho ungaya kumabandla amakhulu njengama-Roman Catholic, anayo yonke into, anopope, alandelwa abantu abawu-2 billion, but abayazi lento esiyazi la endlini. Noma ungathatha amabandla amakhulu abantu njengoZCC, uthathe amabandla amakhulu akithi njengamaNazaretha, bengasina benze yonke into, kodwa khona into abangayazi, abayazi lento esiyaziyo. Amen. Abayazi. Bengenza yonke into, besine, beqhamuke benze yonke into, kodwa abayazi lento esiyaziyo. Abazi ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani. Abazi ukuthi ingilosi ikhona noma ayikho. Yikho ngesinye isikhathi bevele bephike bethi ayikho ingilosi, ngoba kunezinto uNkulunkulu oyilethe kithi njengoba silapha nje, ongakaze eyilethe emhlabeni wonke. And sithandiwe ezulwini, sikhethiwe ezulwini. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba wethembe thina ukuthi ngathi uyokwaziwa emhlabeni. Angazi noma niyayizwa le. uNkulunkulu uthembe thina ukuthi ngathi uyokwaziwa emhlabeni, ngoba uNkulunkulu hayi ukuthi abantu bagcina ngokungawulaleli umthetho wakhe, abamazi. Because for 2000 years it has been a teaching, yes, yabezizwe ukuthi uNkulunkulu singamazi ukuze uNkulunkulu angasebenzeli. Ayikho into eyingozi kuthina nempumelelo kwabezizwe njengokuthi ufundise isizwe ukuthi asingawugcini umthetho kaNkulunkulu. Ayikho into eyingozi njengaleso kithina, futhi ayikho into eyimpumelelo kwabezizwe, ngoba uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyasuka kuwe. Uma uNkulunkulu esuka kuwe bese izitha zikuthola. Niyakhumbula ukuthi ngesikhathi esidala amaFilisti ayihlupha ama-Israyeli, kodwa uNkulunkulu wayesekhetha umuntu oyedwa, uSamsoni, esenza isivumelwane naye sokuthi uyena uzosala eba ngcwele, yena uzoba umNazaretha. Ngobungcwele bakhe uNkulunkulu uzohlala kuye. Uma esehleli kuye,
uyokwazi ukuthi enqobe ama-Israyeli onke noma engeza ebezinkulungwane eingakanani uzowanqoba eyedwa ngoba kuye kukhona umoya kaNkulunkulu. And kwenzeka lokho uSamsoni wabanqoba ebanqoba nje ngokuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu. Amandla onke wawathola nje ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Kodwa kwatholakala ukuthi unikiwe amandla kodwa akanikwanga ingqondo. Amafilisti aseyafuna ukuthi ukuze lo muntu simnqobe kufanele senze njani. Base bemlethela intombi enhle uDelila. Wayithanda le ntombi. Wangacabanga ukuthi akusiyona intombi le, uSathane lo. Kodwa uSathane wavela kuSamsoni eyintombi emthandayo. Kodwa kwangasiyona intombi, kwakuSathane. Ngoba le ntombi yaye ithunywe ukuthi imnqobe ukuze amaFilisti enqoba ama-Israyeli. Mase manqobile ama-Israyeli bese uNkulunkulu engakhonzwa ngoba ama-Israyeli ayikhonza uNkulunkulu. Wese ebatshela imfihlo yakhe ethi njengoba ungibona nje empilweni yami angaze ngigunde. Njengoba ungibona nje ngingumNazaretha kaThixo. Njengoba ungibona njena ngingcwele. 3 things. Njengoba ungibona njena angaze ngigunde. Njengoba ungibona nje ngingumNazaretha kaThixo. Njengoba ungibona njena ngingcwele. Ngakho ke lobu bungcwele bami isathi ukuthi awukwazi ukuthi umnqobe. Kodwa uma ufuna ukuthi amandla amaphele ungamgundi ikhanda. Namampela uDelile wabona ukuthi sengimnqobile ngoba usentshele imfihlo yakhe yobungcwele bakhe. Wathi elele kuye ethulele entombini yakhe engaboni ukuthi ulele uhlele emathangeni kaSathane. Wamgunda umqeda. Incwadini yabahluli 16 verse 21 ithi ayifunde oyithola masini from 20 to 21. Incwadi yabahluli 16 verse 20. Abahluli bani? 16. Yeah. Wathi amafilisti aphezu kwakho Samsoni. Wavuka ebuthongweni wathi ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi ngizithintithe. Kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Amafilisti ambamba awakhipha amehlo akhe, amehlisela eGaza, ambopha ngamaketane, wasila etilongweni. Amen. Wayengazi ukuthi uJehova usukile kuye. Wayengazi ukuthi lapha wathi amafilisti aphezu kwakho Samson kusho uDelile.
wavuka ebuthongweni uSamson wathi ngiyakuphuma njengezinye izikhathi ngizithintithe ngoba kwakuthi noma amafilisi emkakile evele ethintithe evele ebehlule kepha wayengazi ukuthi uJehova wemukile kuye. Le ncwadi ngayizwa ifundwa ubabilanga years and years ago, angaze ngeze ngikhohle. Wayengazi ukuthi uJehova wesukile kuye. Ayesefika amaFilisti ambopha engasenamandla ngoba uJehova sesukile kuye, amkhipha amehlo, enza yonke into. So ngamanye amazwi kufanele kube ngabe siyazi ngoba kubhalwe phansi ukuthi uma uJehova esuka kuwe uyaye ufane nabantu bonke. Kodwa uma ugcina umthetho kaJehova, ugcina isivumelwane noJehova, uJehova eba ngakuwe, ayikho into engakwenza. Ayisebenzi iscience, ayisebenzi technology, akusebenzi ubuningi. Ayikho into esebenza uNkulunkulu uma uNkulunkulu engakuwe. Ayikho. Njengoba ngisho nje ngithi ayikho ingozi enjengokuthi uthathe isifungo noNkulunkulu bese leso sifungo bese uyasilahla. And worst of all, ayikho into eyingozi njengokuthi ulahle isifungo sakho noNkulunkulu bese ufundisa abantu ukuthi nabo ngabasilahle. Zonke ezinye izizwe azikwazi kuba zibe affected ngoNkulunkulu ngoba azihlanganise lutho naye. La eBhayibhelini kushiwo ukuthi uma ngabe uthatha isifungo ubheke ukuthi usigcine, uma ungasigcini uzothola icala. Kodwa uma ungasithathanga isifungo ngisho ungazange wasigcina akho cala uzothola. Now ngokuphukuphuku kwethu kuba khona izinto esingakwazi ukuyibona. Ayikho into ezovelela umlungu uma ngabe efaka amathathu wonke umzimba. Ayikho into ezovelela umlungu uma eba yiprostitute noma enzani enyanyisayo. Akanasono. Ngoba ukuze ube nesono kufanele kuba ungene esivumelwaneni noNkulunkulu. So ungahamba nomlungu, uhambe nendiwo, uhambe nani, wenze into eliyenzayo. Lona liyoyenza leyo nto liphumelele, wena uma uyenza leyo nto ubhubhe. Ngoba wenze isivumelwane noNkulunkulu ukuthi mina ngifuna ukuthi ngiphile kanje kanje kanje. Uma leso sivumelwane ususeqa usuyibhokisile. Njengamanje uNkulunkulu uqale ngathi ukuvuselela inkolo yakhe. We are the pilot project yokuthi sila emhlabeni singakwazi ukuthi siphile impilo yasezulwini. Njengoba eshilo uYeshua ukuthi umbuso wakho Nkosi njengoba ukhona ezulwini mawehle uze emhlabeni.
umbuso wakho Nkosi njengoba ukhona ezulwini wenziwa ezulwini njengoba ezulwini ubatshazwa zingilosi ubatshazwa yiyo yonke into ubatshazwa yizo zonke idalwa zasezulwini lo mbuso osezulwini mawehle ube semhlabeni makube khona abantu emhlabeni abakudumisa njengoba udumiswe ezulwini kusho Yeshua njengoba Nkosi ezulwini ugcinwa umthetho wakho ababe khona Nkosi abantu emhlabeni abagcina umthetho wakho njengoba ugcinwa abantu abasezulwini umthandazo kaYeshua lo but what is very funny ukuthi inkolo eziningi kakhulukazi amaKristu ngaso sonke isikhathi ungebezwa bethi baba wethu osezulwini mawufike umbuso wakho intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini but leyo nto umlolozelo kubo ngoba they never put it into practice and they never wish it to be put into practice no bakwazi ukuthi beyiphinda kodwa ngeke beyipractice futhi abafuni ukuthi ipractice and uma ngabe ukhuluma indaba ukuthi ayipractice uxabana nabo kwake kwathi ngelinye ilanga ngisenkantolo ngangijwayele ukuthi ntambama kube nomthandazo manje nake kunebandla elalingikhonzile engangiye ngikulo kulamabandla kuthiwa yini amabandla belungu ngifuna ukulibiza ngegama traditional about Orthodox Church. Well, Orthodox Church. Manje ke basebeza lapha kimi emthandazweni ukulala. Uma sesithandaza kwakukhona namasistela. No. Amasistela leli lathandaza ngaze ngabheka uma ngithi ngithola selibambene nomunye umuntu bathandaza babambene ngadideka manje uthi kwenzekani kwathi ekugcineni lathi baba wethu osezulwini malingcwelisa igama lakho mawufike umbuso wakho ngathi mina ngenhliziyo but lo muntu uyisistela lo muntu ufanele ngabe uclear ngeBhayibheli kanjani ukuthi lo muntu efike publish bese kuthi egcineni enze lento owathi uYeshua ayenziwe uthi avoid ukupublish ngani ukupublisha niyakwazi ngizothu temeles lo muntu uyathemeleza kwaphela almost 30 minutes ethandaza ngaze ngahlala ngabheka ngoba ngangazi ukuthi inhlobo lokuthandaza kodwa egcineni baba wethu osezulwini ngathi mina kodwa uYeshua wathi ningathemelezi ngakho ke nanku umthandazo manje lo muntu ngoba ufanele ukuthi uyalazi kahle iBhayibheli yini ethemeleze ebese futhi ezothi baba wethu osezulwini kodwa into engiqonde ukuyisho ukuthi asibe abantu basezulwini bokuqala abazama ukuthi singasuki uNkulunkulu
Uqala ngoba amaKristu afundise ukuthi umuntu engawugcini umthetho kaNkulunkulu. It's a teaching ukuthi asiphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. It's a teaching. But ababoni bona ukuthi le teaching ibesusa uNkulunkulu. They don't see it. And ababoni ukuthi once wasuka uNkulunkulu ayikho into ozoyicela uNkulunkulu yenzeke. Kodwa ngiyawaxolela amaKristu. Ngoba amaKristu adinga ukufundiswa. AmaKristu amaningi afunda wrongly. Manje adinga ukufundiswa. And they are prepared to learn. They are prepared to learn. But ingozi enkulu amaNazaretha. Ingozi enkulu amaNazaretha. Ngoba amaNazaretha alibandla elithunywe uSathane okwamanje. Angisho bonke. Kodwa iningi labo balibandla elithunywe uSathane ngoba akakho umuntu oyinazaretha ongazi ukuthi akufanele ukuba ehlanganise nesangoma. Akekho umuntu oyinazaretha kusikhathi samanje ongazi ukuthi akufanele ukuthi ehlabele amadlozi. Why? Because sifike safunda yonke into ekhulunywa uNkulunkulu ngendaba yokuhlabela amadlozi. Safundisa yonke into ekhulunywa uNkulunkulu ngendaba yokuzihlanganisa nezangoma. Kodwa leyo mfundiso yethu yaphenduka yasenza saba izitha zabo. Sangagcina ngokufunda izinto ezikhulunywa uNkulunkulu, safunda izinto ezikhulunywa umprofeti wabo. Ukuthi ubaba mkhulu utheni ngamadlozi. Ubaba mkhulu utheni ngabantu abahlanganisa nezangoma. Ubaba mkhulu ubeke kahle wathi ngisho esontweni makuke kwangena isangoma sangena ngenkani nithathe izinto zikaNkulunkulu niphume nazo. Ubaba mkhulu uthena umane ke navumela izangoma zasontanani ubungoma ngeke kuphume kini. Ngisho ngabe senithi niyathandaza ngeke kuphume kuyobabulala abantu. And ngiyabaza abantu abayinqwaba abafile bengamaNazaretha bebulawa imimoya yobungoma. Bese kodwa ubaba mkhulu wakusho lokho. Baqhubeka nokwenza. Manje sebayafa. Manje na ke is my earnest request ukuthi uNkulunkulu makangadumali ngathi. At least akube khona into uNkulunkulu emjabulisayo. Akube khona into eNkulunkulu emjabulisayo kuleli bandla. Ngoba ezulwini kwethenjwe thina ukuthi ngathi uNkulunkulu uyohlonipheka emhlabeni. Amen. Kwethenjwe thina. And baningi abantu kakhulukazi kumaKristu asebeyibuka lento. Asebebona ukuthi khona lapho konakala khona. Nakuba amaNazaretha khona sebebona. Izolo ngishayelwe nje ngomunye umuntu obekhuluma ngendaba yokuthi ubeshayelwa ngomunye umuntu weNazaretha ethi hey
lento yabantu abaphansi nami sengiqala ukuyibona manje ukuthi ayikho. Hayi ngoba amadlozi engekho. Kodwa akushintshi ukuthi uNkulunkulu uthena singawahlabeli. Ngakho-ke uma uwahlabela expect anything. Ungathi mangabe suvelelwa into embi bese uyobiza uNkulunkulu. Ngoba utsheliwe ukuthi uNkulunkulu akekho kulento. Kungathi mangabe sekuvela izangoma zigcwala yonke indawo nasemathempelini bese uyobiza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ukutshela yonke into. Namhlanje abantu bayabulalana ngendlela exakile. Uvele uqhamuka abantu nje labedubula abantu bebabulala. Abantu babulala abantu besifazane bebadubule ukuthi manje umuntu wesifazane akushona ukuthi uyadutshulwa nje. Ungagcini ngokuthi udutshulwe udlengulwe. Udlengulwe ingane. Ngangathetha elinye icala lapho umfana no16 years wayeboshwele ukudlengula ugogo wakhe ozala unina ehlala naye. Bese kuqhamuka abantu bethi hayi indaba amaphoyisa akawusebenza umsebenzi wayo. Hayi indaba kaminister iminister ayusebenza umsebenzi wayo. No, isiqalekiso lesumkhokhele kade ekhuluma ngaso. Isiqalekiso hayi ukuthi iminister iphoyisa awungitshela. Iphoyisa lingamvika kanjani umfana odlwengula ugogo wakhe ebusuku elele endlini yakhe? Yiphi into engenziwa yiphoyisa ukuvimba ukuthi lo mfana edlwengula ugogo wakhe olele endlini yakhe yedwa? Bonke laba bantu ababulawayo njengoba bebulawa njena amaphoyisa abezokwazi kanjani ukuthi kuzoba nabantu abazobulawa? Ngoba iphoyisa lizoya endaweni isigaba sesenzekile. Uminister of police uzoyazi kanjani leyo nto? No, ayikho. Kodwa umuntu uNkulunkulu oyokwazi ukuqeda lokho ulo uNkulunkulu lo owakhipha isiqalekiso. Uyena ozokwazi ukuthi estophishe lento. Kusekhona izinto ezinkulu abantu abamnyama basazobhekana nazo ngoba abantu abamnyama manje they are worse than animals. Ngoba ama-animal mayi-dangerous uyakwazi ukuyifaka kwi-cage. Kodwa umuntu uzomfaka kanjani kwi-cage? Noma ngaze ngibe yiphoyisa ngazi kanjani ukuthi njengoba ngiyiphoyisa njena endaweni ethize plan ukuthi kobulawa abantu. Endaweni ethize plan ukuthi kobulawa abantu. Zokwenza kanjani? Kodwa enqondo ukusho ukuthi ngathi uNkulunkulu akayivikele iAfrika. Ngathi uNkulunkulu akakuvikele ubuNazaretha. Ngoba sinebusiso. uNkulunkulu uyasizwa. uNkulunkulu uhlala nathi. Uma u-observant, I'm talking to the people who are observant. And abantu abakholiwe ngoba ungaba observant kodwa mawungena umoya wokukholwa kusho ukuthi uma ngempela u-observant kufanele ngabe uyabona manje ukuthi lokhu kwafika ingelosi, how protected we are. Yeah.
I-protection esinayo thina nje lapha e-NCG isimangaliso. Through us, umhlaba uzokwazi ukuthi uNkulunkulu uyamsiza umuntu omkhonzayo. Bazokwazi ukuthi lento le ndaba kaSamson is not a myth. Yinto eyenzeka ngempela. Ayikho into abantwana basekuphamini engenzeki ngoNkulunkulu. It's only that abantu babe exaggerate beqamba amanga benze yonke into. Kodwa kukhona ubaba omkhulu sabona izinto ezinkulu. Ngake ngaya elukhuzeni esikhawini. Ngahamba ngayingafika lapha uMadlwa ingwenya wabanjwa khona ingwenya. Ngamthatha ngaya naye khona. uMadlwa engena wanjela wathi yafika yangibamba la. Yangena nami ekseni ngo9. Yahlala naye ngaphansi kwechibi kusukela ngo9 ekseni waze waphuma ngo4 ntambama. Yamletha yona physically ingwenya. Ucela abantu hayi amanazareta odwa indaba eyaziwa yibo bonke abantu balokhozi balapha esikhawini. Yaphuma naye yamtshinga ngaphandle ephila. Uthi uMadlwa ngene wathi maye ngaphansi kwamanzi. Kwaqhamuka ubaba omkhulu aqhamuka ngaphansi kwamanzi. Wafuka wakhuluma naye ingwenya. Yambuyisa. Can you imagine umuntu engene nengwenya ngo9 ekseni ngesabatha kodwa eziphume ngo4 ntambama ephume kugcwele abantu ingwenya imthathe imtshinge ngaphandle etholakala ephila. Uthi uMadlwa ingwenya wathi ngoba lapha embambe khona kwakubonakala uthi ngakusasa kwabuza inqwaba abantu bezombona uthi kodwa kunabantu abangangeimpukane ababefike behlale lapha esilondeni. Uthi makuqhamuka abantu bese ziyasuka uthi zazi ithi mayihleli lapha lezi impukane isilonda siphole ngaleso sikhathi. Ngangikhuluma naye ngasuka la eThekwini eMbumbulu ngiyimanje ngathatha imoto ngaya khona ngangengimuze eshumayela kodwa ngangifuna ukuthi ngimi-interviewe ngizwe kahle yonke into personally. Ngangengimuze eshumayela kodwa ngangifuna ukuthi ngibe nesiqiniseko ngimquestioning ngimi-interview. Wangithatha wangisa lapho ingwenya imbambe khona. So leyo nto leyo ngoba singabantu abamnyama ibhalwe ndawo. Leyo nto leyo kufanele ngabe iku-museum ngisithombe sika Madlwa ingwenya isiku-museum ngabe umhlaba wonke uyazi ngaye ngoba uMadlwa ingwenya wahamba emhlabeni esemdala ngenkathi ngiyakuye wayesemdala kodwa ubaba omkhulu wathi angeke usheshe ufe uyoyikhuluma lezi ndaba koze kufike mina ngizokulanda. Nangempela ubaba omkhulu wafika semdala wazomlanda ngoba ngenkathi kwenze ngiya kuye kwako1984 ngemzini wakhe ngasuka kuye ngaya eCuba safike sahlala lapha ingwenya yambamba khona. Wabuthi bafike bafaka inkomo bayifaka inkomo bayifaka inkomo isithema zibona ingwenya inkomo zajika nalena inkomo eyajika ngokuthi bayifaka inkomo wayesebambelela ishobeni. Inkomo ithema ibona ingwenya yajika ingwenya esivele ibamba yena. Akuyona inganekwane zakwaShembe lezo into eyenzeka is a historical fact. Etshengisayo ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla kangakanani kithi
uma simkhonza. Unamandla kangakanani kithi uma simkhonza? Bantwana basekuphakameni, uma ngabe sizoyilalela lento ekhulunywa ingelosi siyenze yonke, nizobona imangaliso. Nizobona imangaliso. Kodwa lezi imangaliso zizokwenzeka kuphela uma ngabe uNkulunkulu simkhonza njengoba sifundisiwe. Njengoba nabo Samsoni imangaliso zenzeka. Zenzeka ukuthi njena akagundile. Manje kufanele ukuthi sisifundise ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Ngoba uma sisifundise ukugcina umthetho kaNkulunkulu, it is the only way ezokwenza ukuthi uNkulunkulu ehlale nathi. Amen. Ehlale nathi. Kodwa uma singawugcina umthetho kaNkulunkulu, mhlambe ugcina umthetho ngoba ubona mina woe unto you. Because mina ngilutho nomkhokhela kalutho. Kodwa kufanele ukuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu noma uwedwa. Ziningi izimangaliso ezokwenzeka kithi. Whether leli bandla gcina libalukhulu kangakanani noma liba kanjani, kodwa think about yourself. Ukuthi uma ngabe simkhonza uNkulunkulu ngeqiniso, sizobona imangaliso ezokwenzeka kithi. And into enkulu kakhulu lo uNkulunkulu esimkhonzayo unezulu. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo unezulu elihle kunawo wonke amazulu. Wonke amazulu. Thina zokwazi ukuthi kuhambe sitshela uNkulunkulu ukuthi hayi uNkulunkulu sengikhathele manje ngithathe. uNkulunkulu engithathe ngihambe ngiye emzini wami omuhle osezulwini. Abantu abakholiwe baba nomuzi ezulwini. Ngiyakhumbula ingilosi yake yakhuluma ngeNkosi uSimakade esekhona. Yathi nje uNkosi uSimakade ehleli nje nasekulindwe indlu yakhe. Yasitshengisa ingilosi indlu yakhe ezulwini esela emhlabeni. Yasitshengisa. Siyazi nje ukuthi iNkosi uSimakade usezulwini. Yasitshengisa ingilosi ngisho indlu yakhe ezulwini. Yasitshengisa. Manje na-ke sonke asakhelwe izindlu ezulwini sela emhlabeni. Silandwe siye ezulwini. Silande siye ezulwini. Njengoba kumhlangano kaJehova, bear in mind ukuthi uJehova ukhona phakathi kwethu ngempela. Hayi ukuthi isisho nje sokuthi uJehova uphakathi kwethu. No, uJehova uphakathi kwethu ngempela. Because bantwana basezulwini angazi ukuthi lento engiyaziyo ngoNkulunkulu ngingenza kanjani ukuthi nani niyazi. Angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi nibone ukuthi ingilosi isifundisa kanjani. Ingilosi ihlupha kangakanani ngathi ukuthi sazi indaba kaNkulunkulu. Uma sesiyazi indaba kaNkulunkulu siyedlulisekile. Nani nise kwabali. Angazi ukuthi ngenza kanjani yonke. Angazi ukuthi ngenza kanjani. Ngoba izulu bantwana basephameni likhona. Njengoba silapha abantwana basephameni sithandiwe ezulwini. Sethenjiwe ezulwini. Ezulwini kuyethenjwa ukuthi ngathi umhlaba uyomaza uNkulunkulu. Akukhathalekile ukuthi sibancane kangaka. Yonke into iqala nenhlanzi. Umlilo ungasho ubhubhise yonke into kodwa uqala nje inhlanzi. Kodwa iqiniso ukuthi le nhlanzi ibhubhise yonke into yomlilo.
So ungasho ukuthi hayi njengoba sibancane kangaka njena singakwazi ukuthi bonke abantu bazi uNkulunkulu ngathi. Yes. Ngoba bayokwazi ngathi sibabili bazi ngawe ugcine kwazi umhlaba wonke. Akakho umuntu ovele qhamuka semkhulu nje yonke indawo. Yonke into iqala kancane. Ikhuphuke ize igcwale umhlaba wonke. And therefore be proud ukuthi of all the nations, of all the people in the world, uNkulunkulu ukhethe ukuthi ehle ezulwini ezohlala nathi. Ithina ingilosi eziyazohlala nathi. Ayenzeki kwelinye izwe, ayenzeki komunye umuntu, kodwa yenzeke kithi. Ngakho ke uNkulunkulu asingamphoqi. uNkulunkulu asingamjabhisi. uNkulunkulu akafile at home kithi. Ukuthi amaNazaretha enzani, ukuthi amaKristu enzani, labo uNkulunkulu obakhethile bazosilandela. Amen. Yelizwile Nkosi
Yes.